Floyd Shivambu, sondela ndoda, noma yibaphi abantu abakwaziyo nabakuthandayo, ngicela bakutheke uzila isikhathi samaqiniso, ngoba angifuni mina udavuze Floyd wenze into ongenayo isho ukuthi iyaphambili noma iyemuva noma iyeceleni noma iyahlehla noma kunjani. Angifuni leyo nto mina, funi mina angifuni ndavundavu mina. Bese ngithi Cyril Ramaphosa, Cyril Ramaphosa, nawe sondela ndoda, kuzokhuluma uKing Bhaka manje. General Mkhwanazi, sondela ndoda, nawe baba Jacob Zuma, sondela. Ziyakhala manje, ngeke sikwazi ukuphila ezweni esosatshiswa siphinde sinathi mase siyasaba. Kufanele umuntu bethi wa mase nathi ngempela siyathuka, satshiswa abantu nje. Angiphathi makuthiwa umuntu okusabisayo umuntu ovele obekwa abantu. Lemhlabeni we need to understand one thing: amandla wokuphatha, amandla wokudecide ahleli kubantu. Umehluko ukuthi abantu aba understand ukuthi banamandla angakanani. Abantu ngendlela abazimpatha ngayo aba understand igolide abaliphethe ezandleni. Abantu bangadecide uma bengakwazi ukuhlangana, abantu bangadecide ukuthi kusasa bafuna kwenzekeni, yenzeke leyo nto. Kodwa into yabantu abasuke babaholi, iskill sabo ukudivide abantu, nabo abantu bese beyadivideka belokhu bekhuluma into abangenayo isho yayo. Ngithi mina ke njengoKing Bhaka, uma sengifikile angikhulumi ndavundavu mina, ngoba angiyona impatha mina. Ngiyajabula ukubona nazo ezinye iziphathimandla zingena, ziright impela. Uma ngabe zingena ngikhuluma ndavundavu mina ngifike la ngasho ngathi isinqumo sika president ngekusasa lika minister uSenzo Mchunu sizoma kanjani. Akubanga njalo, akubanga njalo. Now I believe ukuthi it's the right time for South Africans to listen when I speak, ngoba lento yokuthi kuzolokhu ngithi mangikhuluma kube khona abantu abayitshethi basile bengafuni ukuzwa, bohlale beshaya kanjalo labo bantu. Ngithi mina reason why ngibiza upresident ukuthi abe khona la, president, asithathe leli thuba kungabi yithuba lokudlala ipolitiki, ake kube yithuba lokuzwa ukuthi ama South Africans athini. Siyazi ukuthi vele iterm yokugcina nayo futhi engeke iziphele yakho umongameli, kodwa akathi mayehoxa akahoxe igama lilihle, ashiya abantu bekwi-hype bejabulile noma iningi labo, ngoba vele ngeke ubajabulise bonke mongameli, siyakwazi lokho, kodwa bashiye kodwa kwi-hype ukuze nomuntu ozongena ahlala hlala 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 buya kukhumbule umongameli ukuthi sike saba nomongameli okwazi ukulalela abantu. Ngeke kube umlando omuhle ukuthi umongameli waze waphuma esikhundleni engakwazi ukulalela abantu. Bese ngiza kuwena Floyd Shivambu. Floyd Shivambu mfana, angifuni ukuqambela amanga, uhlakaniphile, ufundile, uyayi-understand ipolitiki, but yonke into engiyibalayo Floyd ayisebenzi mawuhola abantu. Abantu abaholwa ngokuthi uhlakaniphe kangakanani, abantu abaholwa ngokuthi ufunde kangakanani, abantu baholwa ngokuthi how much spiritual gifted you are, ngoba abantu awulawuli bona. Mawulawula usukulawula amadlozi abantu. Kunamadlozi abantu afa engafundile, kunamadlozi abantu afa iy'tifiketi zasala emhlabeni. So wena mawulawula, lawula amadlozi abantu, kungaphushi lento yokusa nokufunda phambili and hamba nespirituality. Hlonipha umuntu onotho, hlonipha umuntu ongenalutho, hlonipha umuntu osazoba notho, hlonipha umuntu ocabanga ukuthi wena usile kunaye. Manje wena Floyd, into engiyibone kuwena, as much as uhlakaniphela ipolitiki, but awukuhlakaniphela ukuhola abantu. Ucathi yonke into it's about ukusa nokuba educated, bra. Ukuba educated is very good, kodwa ku-good bengabe uzozisebenza noma uyosebenza kuma-private sectors where lapho uzoripota kwi-boss. Kodwa masikhuluma ngokuhola abantu, bra, kufuneka ube spiritually gifted because uhola amadlozi abantu. Amadlozi abantu abafuni into ey'ningi. Ngeke uwashaya ngomqondo, ngeke uwazele ngemfundo, ngoba abona ngale. Ungarobha umuntu ophilayo nje. So mina, Floyd, njengamanje, bhuti wami, angifuni ukuqambela amanga, awunawo amandla. Leyo nto usazoyibona. Awunawo amandla wokuthi ungahola iqembu, kodwa unawo lamandla wokukwazi uku-assista umuntu onamandla. For instance nje, njengoba kade usebenza noMalema, uMalema unawo lamandla aka-spiritual, ngiyawabona, and maningi. UZuma unawo lamandla aka-spiritual, ngiyawabona, and maningi. Kuzothi uCyril Ramaphosa, uCyril Ramaphosa unawo lamandla wokukwazi ukubambisana nabantu abanamandla. Kukhona ukuthi ube yigwala kodwa bese uzwana neziqhwaga. So uRamaphosa unjalo. As much as engenawo lento yaka spiritually gifted, kodwa abantu abambisana nabo baba namandla. Iy'nqumo ayithathayo usupportwa abantu abangemumva, mase ziyakwazi ukwenzeka. Nawe mawuyigwala uyakwazi ukuthi uyinqobe impi ngokusabisa ngomfowenu, usabise ngobhuti bakho, usabise ngabantu ophila nabo, usabise ngabantu. Uyigwala wena, kodwa ngoba kusatshwa abantu ohamba nabo, awunamandla, ngoba abantu ohamba nabo banamandla. Iyakwazi into enjalo ukuthelelana. So uRamaphosa uthelelwa yileyo nto. Into yakhe imfuna ukuthi engathi angahlale eba nice kubantu abathile, kanti oJacob Zuma yilabantu abathi abashovu benkani kwabanenkani, bese kuzothi oMalema abashovu benkani kwabanenkani. So ngithi mina, Floyd mfethu, ukuthi nje ngiyicacisa into yakhe, angifuni mina lokuhle kwabantu la. Ngithi mina njengamanje, you can do your consultation as much as you want, bra, kodwa uyogcina ufana namaqembu afana noCope, amaqembu afika wangawazi ukuthi aphelelaphi, kanti ukuhlakani bakho kuyakuvumela ukuthi bambisana nama leaders. Mina ngithi ke, ngoba vele ipolitiki idlala all over, ngithi mina musa wena ukulwa nalamadoda. Floyd, ungalwi noJacob Zuma. It's a free advice, bra wami. Ngiyakutshela, Floyd, ungalwi noMalema. It's a free advice, bra wami. Floyd, ungalwi noCyril Ramaphosa. It's a free advice, bra wami. If you don't want to listen to me, hayi baba, you better go to hell. I don't care. Nathi sizokuyeka. Okwamanje ukuthi mina I'm a bit worried about abantu. Nawe you fall under abantu abako level 1, Floyd. Awufani nalezi inkuzi engiyibalayo, azikho ko level 1. Bese ngiza kulolu daba likaMkhwanazi. Mkhwanazi, ingqinamba yesibindi ithi isinqumo sithathile, awusijiki, awugoqwa, awushintshi, awudidiswa. Mkhwanazi, ngiyazi mina, General Mkhwanazi, maningi ama meeting nezingcingo eziza kuwena zabantu abathi, "Mkhwanazi, ehlisa umoya, sizoxoxa." Mkhwanazi, angithi uyabona abantu ukuthi sebesukume kanjani bekusupport? Ungalokothi ngelinye ilanga wenze ivumelwano ezodayisa labantu. Silwile izimpi ey'njalo. Mina umsebenzi wami kulwela abantu. Mina anginendaba nobuholi, anginendaba ney'nyoni, anginendaba. Kodwa Mkhwanazi, ngithi mina ngiyayi-understand ingcindezi ophezu kwayo, ngiyawa-understand ama-negotiations abakufaka kuwona osawa-decline. Ngithi lama-negotiations aqhamuka emaceleni, uze ungabadayisi abantu, ngoba khona abantu esebedecide ukuthi bafa la ufa khona. Mkhwanazi, wenze into engajwayelekile, ukwazi ukuphumela obala uveze izinto ey'ngavezwa. Normally ihhovisi liyamvala umuntu ukuthi akhulume into afuna ukuyisho. Ihhovisi liyarestrictana. Sithi wena ube nesibindi sokukwazi ukudlula. Kwihhovisi waya kubantu, wabatshela iqiniso ekade abantu belisola baze balibona ukuthi yilo. Sengithi mina ngiyakucela Mkhwanazi, ngiyayazi impilo, uze ungabadayisi labantu. Bona abantu ngiyabazi bayadayisana sometimes, kodwa wena ungabadayisi, ngiyacela, ngoba mina ngimile la ngime khona entabeni, njengoba ungibona ukuthi ngimile, ngimile, ngithi mina ngifuna iqiniso to the public, funa iqiniso to the public. Malema, ngiyazi mfowethu ukuthi uyabathanda abantu bokufika, ingakho wazi washo iqiniso wathi akumele bahlukunyezwa, kumele ngimnawe lapho. Kodwa understand, aMalema, ukuthi i-country okuyona ngeke uvele ukwenze konke kanye kanye. I-country okuyona i-country yabantu abanenhliziyo ezicabangela zona, abangabuki fa. Mina ngiyahambisana nombono wakho, Malema, ukuthi we are all South Africans, kodwa angifuni abantu futhi bakunqinde amandla, Malema, ngenxa yokuthi uthanda abantu bokufika. Angifuni. Ngicela uyidlale ipolitiki yakho around lapho ukuze uthole lamandla, ukuze lempo oyilwayo ukwazi ukuyinqoba. Mina nje, mina noma ngisebenza ngenza ini, angibalibali abantu bokufika, ngoba ngiyazi ukuthi we are all South Africans, kodwa kunendlela okwenziwa ngayo. Awukwazi ukuvele, Malema, uzokhuluma ungakawatholi lamandla owafunayo. Malema, iba u-president qala, bese lo mthetho uyawushaya, siyakusupport. Musa ukuqwashisa lezi inyoni ezinomona ukuthi uzokwe, ngoba phela labo kufika basikhuluma iqiniso, bayasebenza, bayasebenza, bayayimisela, bayahlonipha. Musaka ukubaqwashisa laba esibadingayo ukuthi wena ukuze ube president, wena shaya ngathi uhamba nabo, kodwa ekugcineni siyazi ukuthi lithi sonke we are African, we are African. Umehluko indlela yokwenza into ebalulekile. Ngithi angikuthayimise, Malema, ukuthi noma u-deliver i-manifesto yakho, ibuke, u-understand inhloso oyifunayo, bese u-understanda inhloso ofuna ukuyi-achieve in future. Ungakuhlanganisi konke ndawonye, ngoba khona abantu ozoba mislead, bagcine bengakuvotelanga. Kusho mina uKing Bhaka. Wena onyanyana, fuck off, ngeke ngize ngizwe ngempahla mina, gcwala ngakufakela nangisikisa, nangisikisa. Bese ngiyabuya futhi khona lapho, ngizothi namanje ngisamile, Senzo Mchunu, lapho ukhona, mina njengo King Bhaka ngiyazi awusona isigebengu. Uma kuthiwa khona ubufakazi obukhona uMkhwanazi nabo, namanje ngisayibuza ukuthi ngabe kwenzekeni, and ngiyayidinga impendulo njengenkosi lapho, ngiyayidinga impendulo kuwe, Senzo, because mina I can take your fall witnessing ukuthi akwakazi ube sigebengu, uhlale nathi eKZN kakhulu. Kwenzekeni, Senzo, mawusuya ku-national? Ngoba mina nje ngazi uSenzo mina baba okwathi noma kushubile khona i-conference esake eyake yaba khona eThekwini kwelinye lamahhotela, ilokhu kwakusekhona loya babe kwakuthiwa ulokhuzana wakwaba imeya loya baba, loya wakwaba imeya loya baba, bazomkhumbula abanye eThekwini, before kufike i-deputy yakhe kwakunomvuzo, uyabo, uJames Nxumalo. Khona i-event engangimenyiwe ngiyisikhulu nami, ngihamba nama bodyguard, ngimenyiwe, ngangimenywe oJames Nxumalo esayimeya. Ngathi mangifika kanti khona abaculi abazofika bekwaito, beplanile bezoboycotта, sebedakwe utshwala. Kwasuka ama bodyguard ami, uyabona, alawula isimo lapho. Wathi ufika Mchunu, wafika isimo silawulwa ama bodyguard ami, because even by that time nganga understand mina ukuthi why u-boycott, because ayikho into akuthiwa i-wrong, kwakudlala ipolitiki nje. So makukhona mina idlalwa leyo nto, funa bazi nje labantu, makukhona mina idlalwa leyo nto. Mawuthanda ungamane udile nami, angazi kanjani, ngoba angithakatheki, angidubuleki, angidlali impatha, angiyona inyoni, angazi ungangidlala kanjani. Sakuseva kulowo nyaka, Mchunu, yabo. So angikwazi uyisigebengu, kodwa uMkhwanazi bethu unobufakazi, ngijahile ukubona. Uma kuwukuthi ngampela sekukhona ubufakazi Mchunu obuthi isigebengu, hhayi, angifuqe mamanga, ngabe uyiphulile inhliziyo yami, ngabe uyiphulile, ngoba angikakaze ngikucabanga ukuthi wena ungaba isigebengu, ngoba awukakaze, baba, from education, from uyi-premier, akazi ube isigebengu Mchunu. Ngikhuluma ngoba ngiyabona sengingene lokhu uhlobo lomuntu, ngisho amaxoki agcwele la, ngiyawabona manje, and ngikhuluma without fear and without sympathy to someone else. Angisebenzi mina ngendaba zama-sympathy, ngimele iqiniso nje, and le mhlabeni bayashoda abantu abalimelayo iqiniso. So Mchunu, le leave lo oyinikezwe upresident, ithathe, ithathe, kodwa okwamanje mina ngeke ngihambisane nabantu abathi xoshwa, ngoba ngakaboni ubufakazi. Abathi xoshwa kwamanje, hayi, mina as King Bhaka angihambisani nabo. Ngithini mina? Ngithi icase ayiye enkantolo, ngiyahambisana lapho, ayiye enkantolo ukuze sivule sibone ubufakazi. Le uthi xoshwa, uxoshelwani? Nge-hearsay ayisebenzi hearsay, kodwa ngithi mina ayiye enkantolo. Ngithini mina? Ngithi le commission nami angiyi-understand leyo, ngoba ngiyayi-understand yini commission? Angiyi-understand. Ngithi i-commission kusuke kusadlala ipolitiki, hhayi enkantolo, because ngifuna ukubona ukuthi lo Mchunu lo engikholelwa kuyena, engimaze sona isigebengu, izothini inkantolo. Ngithi ayiye enkantolo icase, bese kuthi labantu abagcwele wonke umhlaba, abakhuluma ukuthandwa kwabo, besho yonke into, bafuna ukuthatha iy'nqumo ngomqondo wabo, angisebenzi ndaba yokuqaba mina, baba. Kuqaba nje angisebenzi mina. Ngisho iphoyisa amalibopha alisebenzi ngokuqaba, libheka labantu abaphambili, libamba ba 1 2 3 4 5. Kuqaba nje akusetshenzwa ngokuqaba. Ukuthi kuthini kuqaba, isebenzi lonto mina, isebenzi lonto. Kodwa ngithini mina? Ngithi leyo commission, hayi, nama ngizwa kahle, as much as ngayisho ukuthi izokwenzeka, ingoba ngase ngibonile ukuthi ukuzwelana nokucabangelana nokusizana nokulekelelana kungakanani phakathi kapresident noMchunu. Kanti nami okwamanje uMchunu ngiyazwelana naye, ngoba angakaboni uMkhwanazi usakhulumile nje. Into engisayibona kuMkhwanazi mina, ngisabona isibindi phela o nobuqotho bokuba yiphoyisa elikwazi ukukhathalela ukulwela umuntu omnyama. Cha, Mkhwanazi, ngiyakugcoba lapho, ndoda, kodwa ubufakazi nawe uyazi awakasikhombisi bona ukuthi napho implicate uMchunu. Uma futhi angimdingi mina uMchunu abuye enkantolo, abuye enkantolo, bese kuba ukuthi ke mhlawumbe ke kwenziwa ihlale yenzeka ke mhlawumbe ke enkantolo ukuthi hayi ke mawu minister uboshwa kanjani, ngoba angikhumbuli ngempela kuthiwa uminister uboshiwe, ubhadle ejele. Ngiyakhumbula nje kuthiwa hayi bagebengile, bekuthiwa hayi bangaphandle, kuthiwa hayi bayakovela. Angikhumbuli kuthiwa phela uhlele ejele, ubhadlile impela nje for 6 months. Ngisabone nje ngoMsholozi ehlala isikhashana impela, kuthiwa usejele nakhona futhi angakafuni ukukholwa kahle ukuthi wayesejele, esejele njengawo wonke umuntu. Nginako nje ukuthi wayene-TV, nombhede, ne-dining room, namalokhu. Nginako angakafuni ukukholwa, ningixolele bafowethu, yabo, ngoba ngimagine mina kuthiwa ngempela umuntu ofana noMsholozi olwele izwe angathatha nje aye kohlukunyezwa, ayofaka kwisel, mase kuqhamuka iy'gebengu zasenana zithi yes, qhamuka ezasemlazi ka-B sithi yes, qhamuka iy'gebengu za all over sithi yes. Hayi, angiyiboni. Ngiyibona mina nje ngimagina ey'hlalele, kufika ojele, bethi awu president, president. Ngimagina leyo nto. Ningixolele bafethu if ngiyicabanga wrong lento, nami ngumuntu, yabo. Kodwa into engayithembisa ukuthi ngiyolimela iqiniso, limnandi noma libuhlungu. Igama ngubhaka, isibongo wanzami, bathi ngihambile, bathi ngibone ngizenzile, bathi wathatha ubhawuda yini, ngiyingqwele. Ayikho into engiyoyisho ethiwa yenzakalanga. Thina siyaplana mase kuyahlelwa. Uma ngikhuluma ukunqoba mina, usuke uzonqoba, kodwa ngazi ukuthi usuke uzonqoba kanjani. Kodwa ukunqoba kona is guaranteed, ukunqoba, ngoba into ebalulekile ukunqoba. Bese niyiphatha kahle imizi yenu la nihlala khona, abantu bakuwena abanithandayo nibathande, support umuntu okuthandayo, ingabe khona imisindo emakhaya, yabo. Ngeke silamule imisindo kwi-nation, silamule nemisindo endlini yakho. Lawula umsindo wasendlini yakho ukuze sibambane silwe nomsindo wakwi-nation. Onyanyawo futhi fuck off, ngeke ngizwe ngephatha mina. Saturday ngizoba live, ngizobe ngigiqa amagula-ke ngento ey'thinta abantu-ke manje as individuals. Inamba yami 0798130260. Saturday futhi ngiyedamini lamakhanakana oil, ngoba ngiyosebenza ngezinga eliphezulu. Okwamanje ngiyanweba.